Sanibonani, ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila bafethu, nibingelela mfoka Mkhonza. Thank you so much for being here, for subscribing, for sharing my videos and for pressing follow ngale ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela niqhubeke ni subscribe la ku YouTube. Sikhulisa i-channel yethu. Siphinde sifollow na TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys. Namhlanje ngithi ake ngizokhuluma into engeke ngayikhuluma phambilini, just nje ukugcizelela ukuthi abantu abahamba ne-MK Party nabantu abasupporta i-MK Party noBaba uZuma, kunezinto okufanele ngaso sonke isikhathi bahlezi bezazi futhi bezikhumbula. Izinto okufanele zihlezi semqondweni wabo ngaso sonke isikhathi ukuthi kusho ukuthini ukuba isupporter kaBaba uZuma, kusho ukuthini ukuba isupporter ye-MK Party. Okunye okufanele bakwazi ukuthi uma usupporter uBaba uZuma noma uzikhomitha ukuthi uzosupporta uBaba uZuma ne-MK Party, yini okungenzeka ikuvelele, yisiphi isimo ongahle ubhekane naso, ngoba abanye ngathi aba-understand. Kodwa-ke futhi kuyasiza lokuthi ngokuhamba kwesikhathi makwenzeka izinto sibabone abantu abanga-understand ukuthi ngempela ba-understand ukuthi kusho ukuthini ukusupporta uZuma. Yingakho abanye babona kuba lula nje ukuthi bathatheke kalula, uzwe sekuthiwa uzibanibani useyishiyile i-MK Party, sowujoyine iqembu elithile. Yayibona, uzwe abanye la bethi hhayi ngiyayishiya i-MK Party ngenxa ye-decision eyithathile udabeni oluwukuthi, hhayi ngiyazisola ngevoti lami engavotela ngale i-MK Party ngendlela izinto ezenza ngayo manje. Uzwe nje ukuthi yazi lo muntu angazi noma mhlampe ufuna ukuzwelwa noma angazi ukhuluma like kukhona into encengiwe ngaye ukuthi mangabe mhlampe kuwukuthi MK ayenzi ngendlela ethile uzoyishiya yena. Yabafowethu, into okumele niyazi ukuthi uBaba uZuma uclear. I-MK Party ungamane uyishiye kunokuthi i-MK Party ishintshe indlela esebenza ngayo ukuze ivune wena nezifiso zakho. I-MK Party kufanele ize kuqala empilweni yakho uma uyimember i-MK Party. Kufanele uzazi ukuthi kungani ula. Kufanele ukuthi uzazi ngempela ukuthi uma nje ungakubuzwe manje la ukuthi yini ngempela ekwenza usupport uBaba uZuma, yini ekwenza usupport i-MK Party, ukhona ukuphendula ngaphandle kokungengeza, ngoba sekuthanda ukucaca la ku-MK Party ukuthi kunabantu abaningi la abangazi ngempela ukuthi why bela. Hayi, they don't know ngempela, abazi ukuthi why bela. And i-problem ngempela ngoba at the end of the day sothi sinabantu abala ngeqiniso kanti kunabantu okukuthi bazele ezinye izinto. Sizosupport uMsholozi la negoal yakhe ngale country, nevision yakhe ngale country. So kufanele ngaso sonke isikhathi kube clear lokho kuyo yonke into esiyenzayo. So enye into engifuna ukuyigcizelela yilena, uma ngabe uhamba noMsholozi usupport uZuma, you must always know ukuthi automatically, uyangizwa ngithini, automatically izitha zikaMsholozi seyizitha zakho. Ama-friends kaMsholozi sengama-friends wakho. Immediately nje you declare yourself as a supporter of uZuma and the MK Party,
wokwazi ukuthi izitha zikaMsholozi zisemva kwakho zinawe shaqa. Kuyoqala kuvezwe kugujwe nezinto eziningi ebesingazazi ngawe, kuzanywa ukuthola the dirt, into nje ethile nje engcolile ngawe, kuze bakhona ukudicilela phansi isithunzi sakho. You must always know that ayilula le ndlela ehanjwa uMsholozi, ayilula indlela ehanjwa uBaba uZuma. Every time mangabe uphakanyiswa, for example, to a certain level, noma unikwa iposition ethile ku-MK Party, no, ukuthi kukhona abasemva kwakho abafuna ukukwethula lapha ubuye phansi. Injalo, must always know that. Khona abantu abaphumile umkhankaso, abanye bayafandwa nokufandwa, ukuthi umsebenzi wenu nina ukuyohlola lapha ku-MK Party, lokho esikubiza ngama-spies, ukuthi kwenzakalani lapha, ubani nobani, yini nani esingayisebenzisa against yena, so that izohlala ngaso sonke isikhathi sematheni le political party. Uyayibona, yinto abebelokhu beyenza ngoZuma all this time, before and even during his presidency, eseyi-president ye-country. Bekunabantu ababethunyiwe bemlandela yonke indawo, begubha yonke into, bezama ukuthola ukuthi yini esingayisebenzisa ukuze simhlalise libhojoze kulesikhundla sokuba upresident. Abantu bahlale benukelwa iphunga elibi ngaye. Uyayizwa leyo? The very same thing izokwenzeka nakini enithi nisupport uZuma nihamba noMsholozi. And iningi lalezi zinto ezizothathwa ziyuzwe against you, iningi lazo zobe zingelona iqiniso ngani. Kuyobe kuzanywa nje ukuthi kudicilelwe isithunzi sakho nesephathi othi wena uyimember yayo manje. Uyayizwa leyo nto? Yinto kumele ukuthi niyazi leyo ngaso sonke isikhathi. Be ready. As an MK Party member, be ready for anything. Be ready for anything. Yabona nje lento eyenzeke enkantolo njengamanje against indodakazi kaBaba uMsholozi, uComrade uDudu. Yinto lena okuwukuthi yinto engisho ukuthi ebeyi-expectile uDudu. uDudu has been there eduze kwababa wakhe sonke isikhathi. Uma ukhumbula igameko ezinye siyazazi ezinye asizazi, njengalesi esenzeka ngo-2007, was it 2006? Yes, esenzeka ngo-2006 ehamba inkantolo ngendaba ye-rape, ela eduze kwakhe uDudu uMsholozi emvikela ubaba wakhe, kuze kube namhlanje she's still standing nobaba wakhe. Into ayifela kakhulu njengamanje uDuduzile ukuthi wakhetha ukuthi ngiyofa la kufa khona ubaba, and uyakufela lokho manje. Lezi zinto lezi nje abekwazona kuthiwa unamacala of incite i-violence. Baningi abantu abaphosta izinto nge-unrest noma ngoJuly 2021, baningi ababetwitter everything, kodwa ngokuthi uDuduzile uyingane kaMsholozi, useduze noMsholozi, kwanakwa okwakhe kakhulu kunako konke okunye okuningi. Baningi abatwitter even izinto eziworse, abanye abayitwitter, abanye beyibhala ko-Facebook njalo njalo, okuwukuthi namanje akukho noyedwa kulabo bantu osenkantolo. Kodwa ngenxa yokuthi uDuduzile, hayi ngoba kuwukuthi empeleni kuhloswe ukuthi kudilwa noDuduzile, kudilwa nobaba wakhe uMsholozi. So iyona nto le engayithi mina siyithathe njenge-example ukuthi uma ukhetha lolu hambo lokuthi uzohamba noMsholozi, always know ukuthi izitha zikaMsholozi zinawe ishaqa. The big question is, are you ready ukubhekana nazo? Ngithi angiyenze nje le video
ukukhumbuza nje wonke ama-MK members out there ukuthi le ndlela oyikhethile mawuthi ukhethe ukuba i-MK member izoba nzima. Baningi futhi abasazosala endleleni. Already senibabonile abanye basele. MK Party is only 1 year old. Ayikawuhlanganisa 2 years. Manje ngoDisemba izobe ihlanganisa 2 years. Kodwa baphi abanye sayiqala nabo le ndlela makusungulwe MK Party? Mawungababala bangakho abasele endleleni nje. Abanye basele endleleni babuya baphinde bahamba. Izinto ziyenze sisekhona siyibonda zala. Uyosithola sihleli asiyindawo because siyayazi into esiyihlalele la ekhaya. Lento ukuthi uhlutholakala sowuphumile ke-MK Party soyabuya uyabona nje ukuthi nawe kwakhela igama elibi. Asiku-avoideni bafowethu ukuthi sehle senyuka. Uma ngabe sekushisa ke-MK Party uzosekushisa esitulweni ohleli kuso bese ufuna ukuyofuna la kuphole khona. Cha, ibamba ishisi njalo. Yazi ukuthi kungani ujoin MK Party. Yazi ukuthi kungani wakhetha ukuhamba noMsholozi. Always know. Kunabantu abasezoba ama-councillor candidates. Ma-by-election sesibabonile abanye bangenile, basazongena nabanye. Kukhona nama-elections alocal ezayo next year. Basazongena abantu babe ngama-councillor candidates. Sisazobona into eziningi, kusazocaca ngempela ukuthi obani ngempela abala. Ngenxa ukuthi bathanda futhi bakholelwa kuBaba uZuma ne-MK Party nabo somathuba opportunists. Kusazovela. So umbuzo ukuthi wena uzovela njengani, njenge-true hero yomkhonto wesizwe noma as an opportunist? Ngoba abanye basazokhala ngaphansi uma ngabe sekunominatwa ukuthi obani okufanele bangenele ukhetho as councillor candidates. Abanye yilaba oyishiya khona inhlangano ye-MK Party. Khona abayoqala ukuba izitha ze-MK Party ngoba bengakhethwanga. Lokho kuyobe kukuthesta ukuthi ngempela ulana for izikhundla nokuvelela noma ula ngoba ukholelwa ebuholini bukaBaba uZuma ne-MK Party okuyi-organization esisungulele yona. Sazothesteka. So into engifuna ukuyisho ke ukuthi hlalani nilindile nihlale nigadile kusazovela ukuthi ngempela obani abala ngeqiniso. Nezitha zikaMsholozi zikhona. Ezinye sinazo la ngaphakathi ku-MK. Zizoyivelela ngokuhamba kwesikhathi. Wena uMsholozi yakwazi lokho. Yingakho uMsholozi seloke eyiphushe njalo indaba yokuthi ku-MK Party ngeke kusheshe kube ne-conference. Never. Because nakhona la ku-MK Party kunabantu abanemali nabanama-connections. Bazoyuza imali yabo kabi. Bathenga abantu ukuthi babavotele for ikhundla ezithile. Siqhubeke sisey'nkingeni esikuzo njengoba nje sisey'nkingeni namanje ngenxa yemali esetshenziswa kabi kuthengwa abantu ukuthi badayise ngaleli zwe. Ngeke i-conference isheshe ibe khona ku-MK Party. Kusazodonsa nje sithi isikhathi. uMsholozi usalakha leqembu lakhe. Kusazothatha nje isikhathi. Yingakho uzobona abanye bahamba besala endleleni. Yingoba ngathini kufana negolide uma ngabe lishiswa kuze liphume lipure likhona ukuyosetshenziswa. Nala kusenzeka kanjalo ku-MK. Umbuzo ukuthi yoba ngakuphi ke wena uma sekwenzeke konke lokho. Hayi bengidlula nje angigeqa amagula ngemuva. Mfoka Mkhonza lo. Into nje engifuna ukuconclude ngayo ile ukuthi masibe ku-MK Party ngoba sazi ukuthi MK Party imeleleni. Sazi futhi ukuthi umholi wayo wayisungulelani. Ake sibuyele emuva siyobheka nje silalele nama-video akhe ngoba wathi mayesungula azange ahlale nje enkandla, wayesungula wasuhlala enkandla. Wayehlenyuka uMsholozi ehlenyuka echaza ukuthi MK Party uyisungule kanjani. Ama steps adlule kuwo
mayisungula. Ngenhlanhla ke izicase yangena ngisho enkantolo kwachazwa nama-details amaningi okurejistwa kwayo and everything. Understand all those things ukuthi MK Party isungulweleni, isungulwe kanjani kuze kube la sikhona manje, so that ungeze uthatheka kalula. Yiloko nje ngifisa ukusho. I-identity yakho yazi balekile. Know why you joined the MK Party and why you support and follow President Zuma. Ngiyabonga. Ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, nikhomenta. Okukhulu nakakhulu, ngicela nje nisubscribe ku-YouTube. Yiloko engabe ningisize ngakho kakhulu. Ngiyanibonga mfethu niphile. Sasiyohlangana kuma-video alandelayo. Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.